Ngumdwebi wey'thombe magama. Amagama uma ngiwaphimisa uyawabona abhaliwe ngosonhlamvukazi. Ngiyincazelo yendoda engafuyile ngiyakwesaba ukuba ney'nkondlo ey'ningi ey'nencazelo eyodwa. Ngumzukulu, ngugudla ubonda, nguduba ukudla, ngulandelwa zinhlambu uma bemthuka, ngumshana akakwazi inkubo omalume bemgudla, ngudlula bebhala, ngumthungi wezinkondlo magama, angikwesabi ukubhala okuhlukile angisilivaka, ngunduku ziyamnetha bathi akusiyo inkondlo le. Ngathi inkondlo bathi hey akusiyo inkondlo le. Ngathi inkondlo bathi akusiyo inkondlo lo. Indlovu nomboko wayo, igagu nehubo lalo, ibandla negagu lalo. Zobe bhala okwakho, musa ukudayisa okudayiswayo. Ungcono kakhulu kunayizolo pho manje usufunani. Ngigagu. Ngumdwebi wey'thombe magama. Amagama uma ngiwaphimisa uyawabona abhaliwe ngosonhlamvukazi. Ngiyincazelo yendoda engafuyile ngiyakwesaba ukuba nezinkondlo eziningi ezinencazelo eyodwa. Ngiyintandane endala, ngumaduduza zonke iy'ntandane ezizizwe ezinabazali. Ngumahlala emzini yabantu uzufunga ukuthi mina inkosana yakhona. Ngumagqoka iy'ngubo zabantu zingifanele ukudlula abanikazi. Ngumudli wemali yokugcina uzufisa ukufana nami. Nginzalo yakoninalume ngithi ngisajabula bangikhumbuza ukuthi ayakukhona kini. Ngithi kithi kuthiwa wena kukhona kini. Ngithi kithi kuthiwa wena kukhona kini ngidube ngihambe ngiyofuna kithi. Nakhona bafike bangiphike bathi abangazi. Kusho ukuthi nginzalo yasemgwaqeni ngazi ukuhlukunyezwa abantu abangisizile empilweni. Ungixolele yami inhlonipho icosha phansi komacaphuna kusale. Ngazi ukuthi inhlonipho ihlonishwa abanemali. Ngigagu. Ngumdwebi wey'thombe magama. Amagama